Ayi, nginezwi, anginayo intshumayelo. Amen. Nginezwi to encourage and to direct us to the right direction. Hallelujah. To direct us to the heart of God. When you are a believer, khonto kumele uyiqonde ukuthi you must reach a point where you understand the heart of God. I-prosperity ekukholweni kwakho as a child of God begins when you have found the location of God's heart. Oh my God. Njengomntwana kaNkuluNkulu, if you want to prosper, kulwele ukuthola ilocation yenhliziyo kaNkuluNkulu. Once you discover ilocation of God's heart, even when you pray, you don't pray religiously. But when you pray, your prayer becomes a conversation between you and God. Even after prayer, usuke sewuqonda what is expected of you. Usuke sewuqonda ukuthi uNkulunkulu ufunani kuwe. Hence, that is why my father in the Lord, whenever ngihleli naye, he always teaches me ukuthi, "Son, remember, prayer begins after saying amen." Umthandazo wangempela uqala mawusuqeda ukuthi amen. Because umthandazo okuyiwona wona, the true prayer, it is when you are walking in obedience after ukureceive ama instruction mawusuthandazile. Many of us sinjengabantu mabeza kuNkulunkulu, we are speaking to a still wall that will not answer you. Yini inkinga? Uma sithandaza, sithandaza religiously. Ucabanga ukuthi it's more about you and what you say before God. Kanti umthandazo, it's more about you being in a position to hear God when he speaks to you through prayer. Now, lento siyasifundisa ke ukuthi umthandazo, it's not a one way flow, but it's a two way flow. Oh my God. Angazi, ngiyafuna ukuyiphusha further le just to challenge you to grow. Uma usuwumntwana kaNkuluNkulu who understand God, you will know that whenever you pray, you pray because his spirit has provoked you into the place of prayer. So when we speak about prayer, it's not you summoning God, but it's God summoning you. Ekubiza ukuthi, "Come, I want to have a conversation with you." Mighty Jesus. Hallelujah. A prayer doesn't begin with you just because you developed a desire to pray. Whenever uzwa inxano, when you feel a desire to pray, it is God summoning you. So usuyabona ukuthi who is initiator of prayer. Many a times believers, when they pray, they will say, "Ngiyathandaza but akwenzeki lutho." Umbuzo uthi, in a position of prayer, who has summoned you, or you just summoned yourself because uzwa ipressure yezinkinga? You summon yourself because uzwa isisindo sempilo. No. When we pray because ubaba usibizile to come and pray. And ubaba mayesibiza, usibiza ngoba he has a message for his own offspring. So ke when I begin to pray, it's not me trying to push my agenda ukuthi angizwakale. But umsebenzi wami is to fight ukuthi my heart, oh my heart, be found in the right place so that you can hear as he speaks. I'm giving you ama patterns of how to walk successfully with God. So remember, uma uzothandaza, it's not you summoning God. But in prayer, it simply means you are being summoned. Bazalwane, ngiyafisa niyibambe le. When we speak about prayer, we are simply saying a place where you are summoned by God. And as he summoned you, ingoba he wants to speak to you. Ufuna ukukhuluma nawe. Kunezinto afuna ukuyixoxa nawe. So many a times as believers, we mistake ukuthandaza with ukuphonsa izinkathazo zethu kuye. Listen bazalwane, when we pray, leli verse elithi phonsani kuye zonke izinkathazo zethu ngoba uyanikhathala. Alisho ukuthi come and pray about your problems. Ukuphonsa izinkathazo zakho kuye, it simply means to have 100% faith in him ukuthi lesi simo, it shouldn't worry me, yena unamandla. But it's not ukuthatha izinkinga zakho bese uza in the altar of prayer. Hello. That is why mina I don't pray until the Spirit provokes me. When I was still young, ey'ntweni zikaNkulunkulu, I would always put pressure on God. Imagine, how do you put pressure on someone elithi Bible, wathi esekwenze konke wathi kuhle, and then he set it down. But, oh my God, u1 Corinthians chapter 13 usifundisa lokho, uthi uPaul ku chapter 12, ngisengumntwana, ngakhulumisa komntwana, ngacabangisa komntwana, even nendlela engangenza ngayo, I did as a child. Then bese athi ke, but when I put away childish things, sure. Akasho ukuthi when childish things were taken, uthi no, uthi mina I had to come to a point where I said I am growing now. And as a result of ukuthatha isinqumo sokukhula, ngakhona ukuqhelisa izinto zobuntwana. Usuyabona ukuthi nakho ukukhula, it doesn't happen automatically. You choose to grow. Somebody say, I choose to grow. So growth is a choice. It's a decision. So when I was still a child, I would put pressure on God. Because bengicabanga ukuthi immediately ngithandaza, he has to stand up from the throne and begin to cook what I'm asking for. But when I decided to grow, I came to an awakening, a realization yokuthi the God I serve, uNkulunkulu osekwenze konke. Ngoba i-perception yakho towards God is very important. Iyona that drives ama results ozowathola. Your perception about God. So ke ngafika la khona ngiqonda ukuthi, oh, so if ngikhonza uNkulunkulu osekwenze konke, kusho ukuthi i-approach yami towards him when I pray, it must change. That is when I began to pray, then I see answers. Ngezwa ukuthi this lifestyle imnandi, ukuthi when I pray, God answers me. Why? Not that Ubengenazi impendulo kwasekuqaleni. Imina ebengiphethe uline wrong. Nikhona, bazalwane? There are prayers we are struggling with because our line of communication is wrong. That is why we have people who will say, "Mfundisi, when I pray, nothing happens." Kuza kanjani ukuthi you are praying to a living God, the creator, but nothing happens? My line of communication. Mhlawumbe inamba kaThixo iqala ngo-083. Mina ngathi 086. Ngamisa isequence ethize lapha. As a result kwabheda. Mighty Jesus. So ke ukukhula kuyakufundisa ukuthi change your approach when it comes to God. Now khumbula ke, ngithe kuwe uma uzothandaza, umthandazo, it's a place where you are summoned by God. Ngiyangizwa, bazalwane? Yini umthandazo? Indawo la khona usukubizwe uThixo efuna ukuxoxa nawe. So lento isifundisa ukuthi umthandazo does not begin with you. It begins with God calling you. And ngoba ekubiza, he has something to say. Ngoba ekubiza, he wants to talk to you about the issues of your destiny. So many believers banenkinga yokuthi when it comes to prayer, bacabanga ukuthi it's all about them and their circumstances. It's all about them and what they are going through. But the matter of the fact is, when you come to prayer, uze endaweni la uThixo asuke kubize khona. That is why even when I pray, I don't speak more of my issues. I don't speak more of my calamities, but ngimnika indawo yakhe, ngixoxa izwi lakhe emthandazweni. Angixoxi ukuthi angisebenzi. Angixoxi ukuthi kunenhlupheko la ekhaya. As if ngikhuluma nesithixo esidinga ukwaziswa. Lithi iBhayibheli, he knows the way that I take. That is why uJesu when efundisa uthi, your Father in heaven, ningakaqali ukuthandaza, he already know what you are going to say. So uma uNkulunkulu azi ukuthi uzothini, that means kuyenzeka umthandazo wakho ube disqualified ungakaqali ngisho ukuvula umlomo. When you begin to pray, you are just speaking to walls. You are speaking to your selling endlini. Because ungakathandazi yena useyazi ukuthi uzothini. So mayefike wabona ukuthi lento ozoyisho ayikho. Usuyabona ke why uDavide he would cry and say, "Ngajabula uma bethi asiye endlini kaJehova." Athi, "Oh, mahla amagceke akho, Jehova, yathandeka." Because he knew ukuthi when I go to his presence, ngiyamenywa ebukhoneni bakhe. And uma ngimenywa ebukhoneni bakhe, ingoba he has a message for my life. He has a message for my marriage. He has a message for my children. He has a message for my ministry. He has a message for my finances, my business. Lento ke isisinika isihlokwana engifisa ukukhuluma ngaso namhlanje esithi a love walk. A love walk. Uhambo lothando. When we speak about faith, we are speaking about a love walk. Uhambo lothando. Oh my God. Uhambo lothando. Whatever I do, it must express uthando lwakhe towards me. How I relate nabantu, it must express uthando lwakhe towards me. Hallelujah. Let us read our Bibles. Job chapter 22. Job chapter 22. Incwadi ngokaJobe. This is a love walk, bazalwane. This is a love walk. Ngelinye ilanga uJesu ubuza uPetro, uthi, "Petro, do you love me?" Ish. Lithi iBhayibheli waphendula uPetro wathi, "Inkosi, uyazi ukuthi ngiyakuthanda." Wathi, "Uma kunjalo ke, nakekela izimvu zami." Waphinda wabuza, "Petro, do you really love me?" UPeter waqala washintsha indlela abuka ngayo uJesu, because as Jesus was asking this question kuPetro, kwaba ne certain conviction kuPetro. Bazalwane, I pray ukuthi kufikela khona when we talk to God, uma eqala ekhuluma nathi, kube ne certain level of conviction that will break us. Angimthembi umzalwane othi uma ethandaza but enga experience i brokenness in prayer. Umtshele lo lelo ukuthi usukuyenza lento izokuphoxa, ungayenzi lento. Angimthembi umzalwane ongayi experience brokenness emthandazweni, because in prayer, every time God breaks you, he breaks you ngoba as uthandaza kune structure kuwe asibonile ukuthi asikhazimulisa igama lami, so I have to break this person bese ngiyamakha ngandlela thize ukuze azothatha ishape yalapha esibheke khona. And indawo umzalwane uma engahleshulwanga emthandazweni akasurvive mayisehleshulwa ezimeni. Into eyenza ukuthi abanye bethu we can smile, we can laugh, we can push phakathi kwezimo ozwayo ukuthi zivala umoya ngisho uyicabanga, it is because siqala mbali siqale saphulwa emthandazweni. Uma ke waphulwa emthandazweni, you get to understand the will of God for your life. So kuthi noma ke sewuphakathi kwezimo ezithize, awuthuswa ukuhleshulwa isimo ngoba usuya understand ukuhleshulwa isandla sikaThixo. So ke uPeter, he began to be broken mabembuzo kwesibili ukuthi, "Do you really love me?" Wayesethi uJesu, "Fine, if you love me, take care of my lambs." Khumbula the previous one utheni? "Take care of my sheep." But la usefake enye category, uthi, "Take care of my lamb." Nakekela, ekuqaleni uthi, "Nakekela izimvu zami," kodwa la mayisembuzo kwesibili uthi, "Nakekela amawundlu." Oh my God, I will teach on this one day, the difference between izimvu namawundlu. Hey, Nkosi uJesu. Uthe mayisembizo esembuzo kwesithathu ukuthi, "Petro, do you really love me?" Petro began to cry. He broke down. Wathi, "Inkosi, uyazi nje ukuthi ngiyakuthanda." Wayesethi, "Okay, lalela ke, kunezinye izimvu ezingesona okungezona ezalesi sibaya, also take care of them." Uyabona ukuthi ama-category awu-3 lawa: sinezimvu, sinamawundlu, Bese siba nezimvu kodwa okungezona ezalesi sibaya. Then the Bible says uPetro waphendula wathi, "Inkosi, uyazi ngiyakuthanda." Mhlawumbe ukukusiza nje, why did Jesus had to ask too many times? In fact, why uJesu wambuza kathathu uPetro ukuthi uyangithanda na? Nkosi uJesu. UJesu waye restore i relationship that was broken the time uPetro emphika. Sikhumbule wamphika three times. Wathi, "Angimazi." Bathi wathi, "Angimazi." Bathi "Angimazi." Then wayesekhumbula ukuthi this man saw this coming, ukuthi ngizomphika, and ibuka isequence yesiprofeto say Jesus was a accurate prophet. Uthi uJesu, "Petro, uzongiphika three times iqhude lingakakhali." And ngempela uthe mase qeda kumphiko kwesithathu, awu, laselisha iqhude, madoda. So ke ngoba exoxa naye ethi, "Uyangithanda na?" God was restoring him ukuthi kuyi-level ongiphike kuyo iyona level engizokubuyisa kuyo. That is why before all this incident uthi, "I've prayed for you ukuthi may your faith not fail you, Petro, because uSathane ubefuna ukukuhlunga njengokolweni, bese athi ke mhla sewubuyile uyoqinisa abafowenu." Mhla sewubuyile. Asikho isimo umntwana kaNkuluNkulu angabuyi kuso. No matter how bad it is, we always have a comeback. Somebody say, "We always have a comeback." Yes. Abanye bethu bake bawa labahusha ngezisu phansi, baze babonwa ngisho nabantu abangakholwa ukuthi lo ntombazane, lo mfo owayekholwa eshisakela, uwile, senza naye izinto. But today here you are. You are more stronger, you are more wiser, you are more anointed than before, ngoba abahamba noJehova noma bewa kasikhombisa bayavuka. Almighty Jesus, noma bewa kasikhombisa. Mhlawumbe ukhona umuntu ola endlini unalento ethi kuye, "You have done too much evil, you have failed too much, lento yensindisa kusiye yakho." That is the devil, that is the devil, umhlubuki lokutshela leyo nto. UNkulunkulu still wants you in your position. UNkulunkulu usakubiza endaweni yakhe. Nikhona bazalwane? God, listen bazalwane, God is committed to you more than anything. That is why you rise again. Into ekwenza uphinde uvuke after failure yingoba kune commitment kaNkulunkulu elokhu ikubamba, ithi, "Stand up, rise up, stand up, rise up." Uhambo lenze njani? Lusaqhubeka. Hallelujah. Are we there in Job 22? Let us read verse 21. Let us read verse 21. Ngizocela nje, ithandwa zami, ningilungisele i-NIV mayikhona ne Amplified uma ikhona. So ngicela uqale ngifunde ngelami la. The Bible says, "Acquaint now thyself with him. Acquaint now thyself with him and be at peace. Thereby good shall come unto thee." Verse 22. "Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thine heart." Verse 23. "If thou return to the Almighty, thou shalt be built up. Thou shalt put away iniquity far from thy tabernacle." Verse 24. "Then shall thou lay up gold as dust." Ah, ngiyacela ulidwebele lelo verse. And thou shalt lay up gold, verse 24, as dust, and the gold of your Ophir as the stones of the brooks. Verse 25. Yea, the Almighty shall be thy defense, and thou shalt have plenty of silver. For then shalt thou have thy delight in the Almighty, and thou shalt lift up thy face unto God. Verse 27. Thou shalt make thy prayer unto him, and he shall hear thee. Dwebela futhi nalapho. Thou shalt make thy prayer unto him, and he shall hear thee, and thou shalt pay thy vows. Oh, lamnandi iBhayibheli. Ake siye kuverse number 26, 28. Thou shalt also, ivesi elithandwa abantu abaningi ke leli. Verse 28. Thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Ngiyacela any version, Amplified, NIV. Amplified. Yes. Verse 21. Now yield and submit yourself to Him. Agree with God and be conformed to His will, and be at peace. In this way, you will prosper and great goodwill will come to you. Please receive the law and instruction from His mouth, and establish His words in your heart and keep them. 23. If you return to the Almighty and submit and humble yourself before Him, He will be built up, you will be built up and restored. If you remove unrighteousness far from your tents and place your gold in the dust and the gold of Ophir among the stones of brooks. Okay. Ngicela wenze kanje. Go to verse number 28. Verse 28. You will also decide and decree a thing, and it will be established for you. Thank you. Ibandla leNkosi lithi amen. So ke elesiZulu, I believe, lithi jwayelana naye. Lisho njalo ngithi bazalwane. Mawujwayelane naye. Seliqedileke mawujwayelane. Acquaint thyself. Hallelujah. Yini ukujwayelana noNkulunkulu? It is to craft a relationship with him. Yini ukujwayelana noNkulunkulu? Ukujwayelana naye kusho ukusondela eduze kwakhe. Ukujwayelana noNkulunkulu kusho ukuba nenxano, is to have a desire to know his ways. Mighty God, more than his works. Ukujwayelana noNkulunkulu kusho ukwazana naye nezindlela zakhe ngaphezulu kokufuna ukwazi imisebenzi yakhe. Many a times uma kukhulunywa about issues of faith, abantu abaningi bahlale bestuck ekwenzeni kwakhe. Abantu abaningi bahlale bebheke uNkulunkulu who performs miracles. Bahlale bebheke uNkulunkulu who performs signs and wonders. Kanti into uNkulunkulu akayena uNkulunkulu ngoba enza. UnguNkulunkulu ngoba unguye. Oh bazalwane benkosi. uNkulunkulu is a healer. But it doesn't have to heal ukuze simconfirm ukuthi is a healer. God is a rewarder. But he doesn't need to reward ukuze simkholwe ukuthi he is a rewarder. Ngoba kungakwenzeki konke wayeyikho lokhayikho. Izifo zingekho wayeyikho lokhayikho. Oh Nkosi uJesu. Iqalekiso zingakabibikho ukuze kube nesidingo sesibusiso wayeyikho lokhu ayikho. Now lento yokujwayelana naye, malithi iBhayibheli jwayelana naye, acquaint yourself with him, yazana naye. It simply means enhlizweni yakho akuvuke lento yokufuna ukumazi yena, not what he can do. That is why we have believers abanamathemba axubaxubene. Makungalungi enkonzweni uye eguqeni. Makungalungi kumfundisi ethandaza uya kuloya baba loya ophahlayo. Kwenze njani? They don't know God as God, but bamazi as God owenza izinto. Umbuzo uthi, if you know him as God owenza izinto, uyomkhonza nimhla edecide ukugoqa izandla? Because akumshintshi ukuthi unguye ngisho engenzanga. He is holy. Lento yokuthi he is holy ichaza ukuthi ufana yedwa. Ngizama ukuthola igama elinga expressa lento engizama ukuyichaza la. Lento yokuthi uNkulunkulu ungcwele chaza ukuthi akafani nakho konke okunye. Lento yokuthi ungcwele ichaza ukuthi uphakeme, he is set apart. Indlela zakhe, they are more higher. Okay, ngoba ningabantu beBhayibheli, lithi iBhayibheli uJehova kubantwana bakwaIsrael wazibonakalisa ngemisebenzi. Bese lithi, but unto Moses his servant wazibonakalisa, wamfundisa indlela zakhe. That is why we don't see uMoses eba deceived endleleni, because akabambanga uNkulunkulu kuma performances akhe, but wabamba the heartbeat of God, wabamba izindlela zakhe. Lento yokubamba indlela zakhe isho to understand his thoughts, to understand his will, ukuqonda intando yakhe engenze lutho, but uqonda intando yakhe ukuthi who is he. Lento idriver ngisho iapproach yakho uma uzomkhonza, ngoba awuphushwa kakhulu ukuthi ufunani kuye, but what drives you ukuthi yena ufunani kuwe. May God raise a generation engezukumkhonzela ukuthi what he can do, but ezomkhonzela ukuthi who he is. On Wednesday we looked closely at uAbraham noThixo behamba ndawonye. Mfundisi uButhelezi, we even explored ukuthi why uAbraham kwabalula ukuthi abe ready ukubulala uIsaac without a second thought. UAbraham, as he walked with God, ehamba noNkulunkulu, kwafika la khona, because ekuhambeni kwakhe noNkulunkulu he was looking for a promise of which bekuyindlalifa uIsaac. Siyamkhumbula ekhala bazalwane uAbraham, wathi, "See, I go childless. Lengcebo ongibusise ngayo kusho ukuthi izothathwa abafokazana, yingceku nezincekukazi." Then the Bible says, wathi uNkulunkulu, No, I shall fulfill my promise to you." Then iBhayibheli lithi ke uNkulunkulu wahamba noAbraham, maningi ama activities ade enzeka phakathi kwaAbraham noNkulunkulu. Now Wednesday safunda ukuthi uAbraham as ehamba noNkulunkulu, he walked with God so closely that he ended up eba captured by in nature kaNkulunkulu. More than isicelo sakhe sendlalifa. Sawubona wembali. How are you? All right. Oh my God. Mtsheleni bosisi bakuthi ku right kuzolunga mtsheleni. Animprophet nimtshele kuzo. Hallelujah. So Abraham wahamba noNkulunkulu until inhliziyo yakhe.